Nganitshela ngecorona ingakafiki. Nganitshela ngokuthi ayikho into ekuthiwa icorona. Icorona le nizoyithola mase nijovile. Ngicela ukubuza ukuthi apha mangama. Akekho umuntu ongumnala ngaphandle koyigwala. Nonga ngikholwa kahle. Ozoyojova le jovele lento ekuthiwa icorona. Because let me place myself on record. Bajovele icorona. Labo bantu labo bayabisida izwe ngoba ekugcineni wonke umuntu uzojova. Ngisho nalabo abashumayela ukuthi bathi amakhosi abangajova abantu uyinkosi ewurabish. Bengabe ukuthi abantu abangajovi ube umhlaba wokujova wena wedwa uthi abantu abangajovi. Uqonda ukuthi kwenzeka lene empilweni zalabantu othi abangajovi. Khuluma iqiniso bengakuthwele ngokuthi abantu abafa. Sitshele phela ukuthi uthwele ukuthi abafa abantu ngoba akekho umuntu esimele sibhekene naso ongama athi abantu abangajovi ebeyinkosi inkosi rubbish leyo. Kusho mina uKimbala inkosi ngempela ekumele abantu baphile, kumele abantu basebenze, kumele abantu bakwazi ukukhulisa imindeni yabo. Bese kuqhamuka umuntu athi abantu abangajovi kuzosho nje umuntu ongazili ukuthi emhlabeni kwenzakalani. So ngithi mina njengamanje wonke umuntu kubalekile ukuthi ajove ngoba njengamanje ukujova yisona sikhali esizokwazi ukuthi sinqobe lezi ngqinamba ebhekene nazo. Mase kuqhamuka umuntu ke athi abantu abangajovi yidoboni yomuntu leyo. Mina lo muntu ngimthatha njengomuntu ongaphilile ekhaya nomuntu ongazi ukuthi nemhlabeni kwenzakalani. Ngoba njengamanje emhlabeni kumele sigqugquzela ukuthi wonke umuntu ahambe ojova. Bangalokho dawa abantu la